Swaziland versus South Africa. Ya, uMzansi wonke kumele akumamele. Sekushubile manje, ngideliver speech fana njengo-Ramaphosa. So rapha kuze kuse kule track, but akulalwa manje, ngenza i-mistake feature uDr Malini. Ma-celebrity aseMzansi funa ukwalahla phansi, social wrong 10, ngifake ibhutse lama-vampire, method yashaka Zulu, commercial underground. Mina I don't care nge-rap, ngikhila kwasani swatini la ngiphuma khona, screen ngesalamusi ngosela ngokudelela nenkabi sihlinza ngempama, akusona isikhwatha camp, ngisa ngomoya omkhulu ngobloma emkhukhwini, basobhuso lala ngaphandle esibaya siyasibuza waye ngirepha ngesiZulu. Awuthi ngutshela ifara, yeke ukumamela ama-rumors, ngashada ikwaito, umculo waseMzansi manje angina-choice, amakhondomu akuphelele igalawa just me. Namanje isankoloda phela, isitulo sa-brown dash kwamele sisale kimi. Mangena estudio mina demen ngiyayisebenza, I don't have a producer, so wena ungichomela ngani? Sukela mina isifo sekuwa ngubukisa ngabantu, ngikhipha umzaca we-track, mfana lala phansi. Ofuna mina sokuthengela amabhoko losane, udla usuthi just for u-Eddie Slam. Inkinga yasebusuku ukujola nomsuthu, makafuka ebusuku ayochama uhamba nengubo. Inombolo ngiphethe, mangaqala ukurepha ngeswati singamasha ngomfudlana, kuvele kuduma upotiyane. Ngitshela uDuncan kuthi akhuphula amasokisi aphuma phela kule ingoma sabo cheese boy, ikwete ishona phansi kani ubani ozoyikhuphula? Asina record deal thina, sirekhode emakhoneni, mathapha amanzini mahlabathini la ngifloma khona. Shara thubolova bami ngakhula nabo, be rest in peace kushende nomsizwane, ngeke ngikukhohle mthabuzeni nawe lapho khona. Manje ngiphakamisa ibrazo lami, unhlakanipho ekasi lami, bagcwele ngamastingi ngokurifila shawa ninja yegame bomrepha bhasopa sasongigijimisa blend egemini kusekutapa ibhluku.